Anginibingelele bafowethu, umdumazi lo. Cha, wengane zakwethu ngithi ake ngize lapha phambi kwenu ngizozama nje ukulungisa ukukhuluma lokho kukhona okudlebelekayo engazathi kuthanda ukuphuma esandleni. Mayelana nenkulumo yami engiyivezile ephejini ethi angizukuba khona emcimbini weBig 5. Ngifisa ukuthi abantu bekuqonde lokhu, kungifanele ukuthi ngikukhulume uma ngabe ukuthi kukhona izinkinga ezikhona ezenza ukuthi emcimbini ngingabi khona. Angikwazi ukuthula nakho ngoba abantu abalandela umculo wethu sebewulandela ngenye indlela. Kunabantu abake besuke endaweni labasuka khona beyili artist lelo abasuke befuna ukulibona. Noma ngabe kuthiwa bekungasilona lodwa, kodwa uma ungasafikanga wena, inkulumo isala nawe, uwena umuntu ofanele uphendule umbuzo ukuthi awufikanga ngane emcimbini. So kulabantu asebeqala manje ukukhuluma ukuthi abaculi kukhulunywe nabo kwathiwa cha bafowethu ngifisa ukulungisa lokho. Mina untombazane lo engakhuluma naye akazange emention kumina indaba yokuthi kuzosetshenzwa maqede kuzokhokhwa muva mhlawumbe 30 days after njengoba ngibona sekukhona ukukhuluma okunjalo. Cha, wengane zakwethu mina ingakhulu imicimbi engisebenza kuyona ngaleyo ndlela bayafika abantu umuntu uyakucacisa nje ukukhuluma mangabe ukuthi uthembele kuma sponsors esho ukuthi ama sponsor ethu azosikhokhela ngemuva komcimbi. Anginayo inkinga nencane yokusuka ngihambe ngemcimbini ngeindleko zami ngiyikhavele zona ngayo yonke indlela. Kuphela akukho ukukhuluma okunjalo esike sakukhuluma nontombazane lo okuyena yena obekade ngixhumana naye mina. Into ayishilo kumina uthe ama sponsors ahlehlile, so angibatshela abantu ukuthi angisezukuba khona emcimbini ngoba akafuni ukungisusela mahala. Yilokho ukukhuluma nje kuphela mina engikwaziyo. Nginayo yonke futhi conversation yethu uma ngabe ukuthi kufanele ngikuveze lokho njengobufakazi, anginayo inkinga yokukuveza njengoba okunye kwakho ngikuvezile. Ngikhombisa ukuthi kusukela izolo ngikhulumile naye kwaze kwafika namhlanje. Namhlanje futhi ngavuka ngazama ukuthi ngifollow up ngoba phela umcimbi usuzofika. Fanele ngazi uma kufanele kube ukuthi ngizoyikhavela mina izindleko zokuhamba ngize ngifike emcimbini bese kuba ukuthi umcimbi uzokhokha muva. Fanele ngikwazi lokho. So ayikho into enjengaleyo mina engeke ngayithola. Engikwaziyo nje ilokho ukuthi usisi ungitshela ukuthi ama sponsors awasekho, so akafuni ukuthi angisusela mahala. Akazange nje futhi ezecele nanokucela ukuthi ke mhlawumbe cha mfowethu sinenkinga ngicela ukuthi uze emcimbini kodwa asinayo imali mhlawumbe sesingabona nini. Cha, asikaze sikhulume into enjengaleyo. Sikhulume nje ngokuthi uthi yena uma ngimbuza mina kuzohamba kanjani wesisi mayelana nokuthi kukhokhelwane ngoba phela ngeke ngize ngivele ngisuke ngithwala ikhanda nje ngibheke emcimbini ngibe ngingazi nokwazi ukuthi ngiyokhokhelwa kanjani nini, ngoba ngizothi ngiyabuya sengithi awu ngikhokhele phela mfowethu bese kuba inkinga. So kufanele ngazi mangiyosebenzela ukuxhasa kufanele eqonde umuntu nje ekhuluma ukuthi cha mfethu sicela ukuthi usiseke ngoba into yangakithi kanje. Ngeke futhi ngize ngikufela amathe lokho, siyokhuluma nje sibonisana ngendlela esibonisana ngayo. So abangadukisa abantu bahleli beBig 5 ikhulumana iqiniso nje liqonde. Uma ngabe ukuthi beningidinga nina ukuthi khona la nishayisa khona mayelana nezimali bekufanele ngikhuluma, asibanganga ukuthi mhlambi iamount, cha iamount iyarezwa yinina ayirezwanga yimi, yinini nafika nathi kumina ninemali engaka ngicela sisebenze ngavuma. So uma sengibuza mina ukuthi kuzokhokheka kanjani bese ngithola ukuthi sponsor sihlehlile, so anifuni ukuthi ngize emcimbini ekubeni ngizozela mahala. So lokho bekunginika isithombe sokuthi nithi angingeze emcimbini. So kufanele ngibatshele abantu ngoba mase bethenga amathikithi imbuzo izoqondana nami, yimina umuntu okuzofanele aphendule yonke lo mbuzo engingazi ukuthi ngiyophendula ngithini. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, lokho nje ngifisa ukuthi ngikucacise. Anginanqa namuntu, anginanqa neBig 5, yayiqhubeke futhi umcimbi uqhubeke nje ube muhle. Ngibafisela konke okuhle abakufisayo. Bonke abantu abekade belindele ukuthi ngizoba khona emcimbini ngicela bengixolele kakhulu bafowethu, angizokuba khona ngalezo izathu. Akukho okungale kwalokho, omunye okhuluma okunye sekungokwakhe lokho. Ngiyabonga.